Lwafika usuku esazi kahle kamhlophe ukuthi ubusulubheke ngabomvu amehlo lawa. Angithi phela ubulinde ingqayizivele yohlelo lwakho i-Ekhaya Jikelele. Siyazi ukuthi ububulawa izungu Nkosi yami singekho nge-weekend. Hayi ke sesivuyile. Phela ke mbukelile bekuyi-weekend enkulu esibuya kuyo. Ngibonile nje ke bekhala abantu bethi we sebeqedile imali. Sebeyakhala ukuthi hey yazi kuba bengazi ngabe ngiqale ngayo grosa kuqala. Buka manje imali phelele igrosa ayikho. Omunye ke uthe yena hey yazi ngibona ama miss calls apho mama stand. Angimazi nje ukuthi ufunani. Njani futhi ngoku awurentanga nje ingakho uma stand ekufuna. Oma stand abavele nje bakushayele. Bashama ngabe sebefuna lokhu okubheke ngakubo. Ngikubingelele mbukela igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonga kakhulu sihlanganyele nathi la ekhaya jikelele. Angihambi ngedwa njengenjwayelo ngihamba noMadlongothi ukholosa kwaLubisa. Molo sana. Molo mhlobo wami. Siyaphila Nkosi njani wena? Nhle. Nawe umhle. Sakho ngathi uyabona lezi ama air hostess lapha endlini. Ewe, the host with the most. Yes. Ekhaya jikelele. I hope i-weekend yakho ibimnandi. Ibimnandi kakhulu ma. Ibifana nenhliziyo yakho neyami. Ngijabule nje usengibuyile emsebenzini. The way ngithanda ngakho umsebenzi wami. Ndiyakwazi kaloku ndiva ngawe xa zithi 5 bayibo uphi intombi. Kuluvuyo nochulumanco ukubona. Kanjalo nje. Masipotise ngalentsasa yangomvulo nongumvulo ke wokuqala nqa kweyedwarha. Sivukile ke sakhaba ingubo saleqa kwizakhiwo zejelo losasazo ukuze ke siniphakele ziseshushu. Ungakulindela ke namhlanje koku izityholo zokungaziphathi ngendlela kusodolophu waseNelson Mandela Bay. Malima ke uthi ke iyakhula inkxaso yombutho we-EFF eMntla-Ntshona, kanti ke yona ke i-SACP iphehlelele iphulo layo le-Red October. Ndimlo ke ukholosa kaLubisi ndinguMadlongothi uMazipha uMamshukuma mazondwa ngezinto zakhe. Hayi ke masitshaye iqhuma, xesha lona liqhatshwe yinja. Abahlali belokishi yaseTswelelelanga ngaseWolmaranstad banethemba lokuba ziza kuphuculwa iinkonzo abazifumanayo emva kokuba umbutho i-EFF uphumelele uWard 3 kule veki. Usosiba jikelele we-SACP umnumzana Soli Mapaila ugxeke inyathelo elicetshwa ngurhulumente lokucutha inkcitho yakhe ngelithi ke iza kuchana abo bazimpula zikalujaca. Lotshani nginguleno sigusheshe lomhatsho iKwekwezi FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele. Sikhamba nawe nayo emsebenzini uthinge esikolweni konke okuhlogako uyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Abahlali belokishi yaseTswelelanga ngaseWolmaranstad banethemba lokuba ziza kuphuculwa iinkonzo abazifumanayo emva kokuba umbutho i-EFF uphumelele uWard 3 kwiveki ephelileyo. Oku ke kusemva kokuba i-EFF iphumelele le ward kwi-ANC ngeevoti eziyi-789 ngelixa ke i-ANC ifumene iivoti eziyi-745. Ngethuba ke ezimase iSiyabonga Rally, inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ubongoze inkokheli yale ward entsha ukuba iphucule inkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. Umasipala waseMaqwasi Hills unewadi ezili-11, ezine kuzo ziseWolmaranstad. Abahlali bakhalazela ungabi semgangathweni kwenkonzo. Ndabhalisela indlu ye-RDP kodwa ayikaphumi nangoku. Ndihlala nabazukulwana bam, asinandlu. Service ya Wolmaranstad is very pure. Oko singenamanzi iminyaka eli-13 e-Extension 13. Oko savota kodwa izikhalazo zethu azithathelwa ngqalelo. I-EFF ibhalise ooceba babini kweli bhunga emva konyulo lomasipala ngo-2016. Elinani linyukela yokufikelela kwisine ngo-2021. Kungokunje eliqela lithabathele kulo ulawulo luka-Ward 3 nobukade uphantsi kwe-ANC. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ityelele le ngingqi emva kwale mpumelelo. We are very happy. This is a confirmation that EFF is growing and is going to take over Northwest, because the services in Northwest have collapsed. There is no government. It was factionalism which destroyed the government of Northwest. Kungoku nje abahlali bathi banethemba lokuba ziza kuphuculwa iinkonzo. I feel like with what I'm seeing, what just happened right now, there will be changes and there will be good changes. Ndinethemba lokuba uceba omtsha esimvoteleyo uza kuzisa iinkonzo eWard 3 kuba oko singawekanga. OkaMalima uthi iya ikhula ngokukhula inkxaso ye-EFF kweli phondo laseMntla-Ntshona. Unobhala jikelele we-SACP uSolly Mapaila uhlabe wahlikiza imizamo kahulumeni yokusimamisa umnotho. Lokhu kusho ngesikhathi ethula umkhankaso weqembu lakhe i-Red October eQwaqwa eFree State. I-SACP ithi iyazinyevulela ezinye indlela urhulumente akhawulelana ngayo nemiba edlumzi ngokwezoqoqosho. Sosiba jikelele we-SACP ugxininisa ngelithi kuza kudingeka beyimbumba yamanyama njengamahlakani basombulule iingxaki zoqoqosho lwelizwe. The rising cost of living in our society. Food prices are increasing every day. Some of the shops, yesterday I was told that people can't even find eggs. Now even the basic protein from chicken, which is at least the most affordable, one of the most affordable proteins of the working people, is not available. Iphulo le-SACP le-Red October liphehlelelwe phantsi komxholo othi makukhokheliswe abantu kuliwe nentlekele yamaxabiso aphezulu. Kubanjwe nomsitho kondlalwa kweentyatyambo kwingcwaba longasekhoyo sosiba jikelele wombutho wamakomanisi eli uThabo Mufutsanyana. Usodolophu womasipala iNelson Mandela Bay umnumzana Gary van Niekerk ngahle azibone engaphambi kwekomiti ejongene nendlela yokuziphatha ukuba amaqela aphikisayo ayaphumelela kwiphulo lawo. La maqela ke aphikisayo amtyholwa ngokuphula imigaqo yokuziphatha koceba ngelithi umnumzana van Niekerk utyumbe ngendlela engafanelekanga inkampani ukuba isebenze kulo masipala. Nangona lo sodolophu evuma ukuba wayityumba le nkampani yamagqwetha kodwa uthi wakwenza oko ngeenjongo zokukhusela ibhunga. Kutyholwa ngelithi ngethuba etyumba lenkampani yamagqwetha usodolophu Gary van Niekerk engusihlalo webhunga kwakukho isikhewu endaweni yakhe ebhungeni kwakunye nooceba ababini beNational Alliance kulandela ukungavani kwiqela lakhe. Kodwa amaqela aphikisayo athi ngethuba esilwela isihlalo sakhe uVan Niekerk watyikitye wachonga le nkampani yamagqwetha ezenza uceba kwanosihlalo webhunga ukuze amelwe ngala magqwetha. Umbutho we-ACDP uvule ityala ngakuVan Niekerk esithi umasipala uphulukene nemali efikelele kwisiqingatha sezigidi zerandi. Lo mba uza kuxoxa kwintlanganiso elandelayo yebhunga nalapho umbutho we-ACDP ufuna uVan Niekerk avele phambi kwekomiti yokuziphatha koceba. He entered into agreement with a law firm and made them believe that he was the speaker and has the authority to bind council to a contractual obligation. He cannot do that. But that is not the issue. Even if he was a councillor and he was the speaker, no politician can interfere in the administration. Umbutho we-DA ugxeleshe ukuthi daca isiphakamiso esingxamisekileyo kwibhunga ngakuVan Niekerk kuxuthwe amagunya akhe obusodolophu. You cannot allow a person that has interfered in the administration, interfered in supply chain processes, and incurred 500,000 rands of debt to have broad-ranging delegated powers. Kodwa uVan Niekerk uthi amanyathelo akhe yayizinjongo zokukhusela ibhunga. This whole notion that I committed acts of fraud and all of that, that's just all nonsense and playing to the gallery, the laying of charges. If I can tell you the one thing that the DA did, the DA with the ACDP, and they're both attorneys, they altered The one letter that was written, it was written long ago already, but they took the date out. Lo mba ngakuVan Niekerk kuza kuxoxwa kwintlanganiso yebhunga elandelayo ngomhla we-12 ku-Okthobha. Kwiindaba ze-SABC ndinguMcebisi Ngqina, ndiseGqeberha. Ihlukene imibono yamaqembu ezombusazwe malungana nokusebenza kwesikhungo esihlinzeka ngogesi kuleli i-Eskom. Ibhodi yakwa-Eskom iqale ukusebenza ngomhla wokuqala ka-Okthobha kunyaka ophelileyo. Umphathiswa wamaqumrhu karhulumente uPravin Gordhan wayiyalela ukuba phakathi kwezinye izinto iqubisane nocimicimi wombane kwakunye nokuqinisekisa ukuba ufumaneka maxesha onke ngokukhawuleza nakwixesha elizayo. Kodwa iqela le-DA likholelwa ukuba kusekude ukuba ibhodi ifikelele kwezi zigaba. Firstly, the inclusion of non-coal technologies presents a distorted picture of the EAF. And the coal EAF is also open to manipulation like it was during state capture. Iqela le-ACDP lithi nakuba likwamkela ukuba le bhodi ifike ngexesha uEskom ethwaxwa ziingxaki kodwa fanele inyathelele phezulu. All indications are, however, that load shedding will be with us for a long time to come, despite assurances to the contrary. It is then imperative that Parliament, and in particular the Public Enterprises Portfolio Committee, holds the board and the minister accountable. Le nkampani ithi umsebenzi wayo usekhondweni elilungileyo. We are aiming to implement lower stages of load shedding during this period or the summer month period, and not to exceed stage 4. Le nkampani iphehla umbane ithi izitishi ezingasebenziyo ekusile ziza kusebenza ngaphambi kwexesha ebelisikiwe. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Usapho lwengingqi yaseMaratapilu kwaTshwane ngasePolokwane eLimpopo luthi luphila ngoloyiko. Oku kuza emva kwezityholo zokuba izindlu zalo ezimbini zitshise kwizihlandlo ezimbini zingaphelelanga iinyanga ezine. Usapho lwakwaMagowa lutyhola amapolisa ngokurhuqa inyawo kuphando lwamatyala. Usapho lushiyeke luhlwempuzekile emva kwemililo emibini. Kukholelwa ukuba abatyholwa abangaziwayo bathulule ipetroli kwizindlu zolu sapho babeka amatayela kuzo bazitshisa. Isiganeko sokuqala sehla ngoMeyi kulo nyaka. URamatsobane Magowa uneminyaka engama-82 kwisiganeko sakutshanje ube elele nabazukulwana bakhe ababini xa bekutshiswa indlu yabo yamagumbi amabini ezinzulwini zobusuku. Kuzo zombini ezizihlandlo uMagowa ukwazile ukubaleka nabantwana bakhe bengonzakalanga. Lo makhulu uxhomekeke kwisibonelelo sikarhulumente umemelele kwabanokwelula izandla bamncede ngokutya iimpahla nezinto zokwakha. I am worried that this incident is happening for the second time. In a recent incident, I heard some movements outside the house in the middle of the night, and I managed to wake up. All of a sudden, I smell petrol and then the house was on fire. Olu sapho luxhalabile nanjengoko kubonakala kungamantsintsinsi ukuba abakwantsasana bafumane abenzi bobubi. Bakholelwa kwelokuba ukuba wayekhona umntu owayebanjiwe kwisiganeko sokuqala, esesibini ngengakhange silandele. We are living in fear and some of the family members have run away from their home. Amapolisa athi uphando lwabo lokutshiswa kwezi zindlu luyaqhubeka. The cause of fire is under investigation. Suspects are currently unknown and there is no arrest has been effected up to so far. Usapho luthi luyaxola xa barhanelwa bevalelwe entolongweni ngoba bangabuya nanini na bababulale. Bakwavakalise ukuba omnye wamalungu okuhlala utyholwe ngokuthengela amakhwenkwe asekuhlaleni ubutywala ukuze atshise izindlu zabo ngenxa yengxabano anayo nomnye wamalungu osapho. Sikwamukele-ke mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi la ku-DTT. Kanti-ke bangabe siqhubekela phambili nezindaba esikuphathele zona, akusensuku zatshwala iNingizimu Afrika ukuthi isingathe ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo. Kanti-ke amaqembu ezombusazwe aseqalile ukuqomisa amavoti. Ngomgqibelo umholi weqembu elisha kwezokubuswa kwezwe i-Build One South Africa uMmusi Maimane utshele abantu abebethamele umkhankaso wakhe wokukhankasela ukhetho ukuthi uzongenela umbango wesikhundla sokuba ngumengameli wezwe. Umbuzo ke mbukeli uthi ingabe ngempela lesi sekuyisona yini isikhathi sokuthi amaqembu akhankase? Ingabe ayikho yini imithetho ebekiwe amaqembu ezombusazwe abekelwe sona ukuthi ke akhankase? Le mbuzo ke sizoyiphonsa kumhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uNtsikelelo Breakfast. Asikubingelele Solwazi, sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngizibulisele kwemsasazi. Solwazi, besicela nje uqale ngokuthi usichazele ukuthi yena ubani lo okumele ukuthi akhiphe usuku amaqembu ezombusazwe okumele ukuthi aqale ngalo ukukhankasa. Msazi, i-IEC yiyo enoxanduva lokurana unyulo nokuza ne-rules okanye imigomo yonyulo. Bathi i-political parties ziyakwazi ukucampaigna even before umongameli a-announce i-date yonyulo, because ngumongameli funeke enzela announcement ba unyulo zaba ngeyiphi na i-date. I mean, when you listen to his statements, the politicians, uyakwazi ureada between the lines that hayi, le message yenzelwe ugqithisa umyalezo kubavoti. I mean, for instance, i-EFF, and akho nto wrong apho, bisandoba ne-celebration. I-motivation behind la filling up of stadium is to demonstrate uba i-EFF i-ready for i-elections. Even as the political parties, they do the same thing. Even EDA, I mean, the whole notion of e-moonshot pact, the whole notion of e-multi-party charter, it's about u-campaign yonke le nto leya. So, in as much as it date ngekabikho announced, but I think i-political parties akwazi u-campaigner as part of i build up to elections. Njengoba usho ke Solwazi uBreakfast ukuthi ena i-political parties ziyakwazi ukuthi ke zibe zenza imicimbi noma imbungazo lapha ecampaign khona, okusho ukuthi usho ukuthi ngamanye amazwe yize noma usuku lungakaphumi kodwa azikho ke inyathelo engathathelwa mhlawumbe iqembu lika Mmusi Maimane ngokuthi noma ke labo asebeqalile ukuthi ke bakhankase usuku lungaphumi. No, angiqondi msazi. The only thing engamkelekanga kukusebenzisa udushe ugaya inkxaso okanye uku-eliminate abantu or in competition with, because udushe lu-pose a threat to uba free and fair kwe-elections. Because i-elections, when we say i-elections must be free and fair, we don't mean uba ngaba ngala mini kuvotwa ngayo abantu mabavote peacefully, but we mean we process, because i-elections as your event, but i-elections the process. So it build up to i-elections, i-campaigning yonke into. If you campaign, I think that you can campaign, it's your right. But if uzawuser udushe ke ngoku pose threat, uprevent abantu from ukwenza izinto, then that is wrong. I think i-IEC can punish you, but I think ikhona inantsika something that must be signed off by the politicians before elections to say but just committed to the elections as free and fair. Ngomgqibelo ke Solwazi uBreakfast sibonile ke lapha umholi webusa uMmusi Maimane ukusho nje wangana nazo ukuthi yena uzongenela umbango wesikhundla sokwengamela izwe. Wasenxusa ke nokuthi abantu phela bavotele iqembu lakhe. Ucabanga ke ukuthi ngabe lokhu akumbeki yini mhlawumbe ke endaweni engcono kunabanye, ngoba phela amaqembu amaningi wona bengakayiqali ngqo imikhankaso yawo. Again, if you campaign for elections prematurely kanye in advance, it doesn't mean that also uzoperforma kakuhle during elections. You might not even get a seat. Not saying uba akazuyifumana, but I mean, if you think that wena already want to campaign, then campaign. I mean, I don't think ikhona a problem, but I think once i-date ibe set, we will see posters nezinye izinto. But I mean, almost all the political parties have been campaigning, including even ANC. Why did the ANC re-examine okanye look at a previous manifesto yayo? That is part of campaigning, because it's to say, but we are ready for election. So you can't single out uMmusi Maimane and say, but does he have the advantage than these political parties? But even other political parties have been campaigning even zona. Ngokwazi kwakho ke solwazi nokubheka nje ke ezinye mhlawumbe izinketho sezike zabanjwa ngaphambilini, mhlawumbe ungathi lingasingathwa nini, ngayiphi inyanga ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo? I think I mean, normally bango April kanye May, but I think kwi constitution I think ikhona time frame kodwa umongameli anayo in terms of apho nobanjwa khona i-elections, but it must be every 5 years and the term of office it ends next year, so i-election cycle is next year, but inyanga it becomes ke choice ka president. Uma ngabe ke solwazi ke amaqembu esekhankasela ezombusazwe eqomisa ke amavoti azobe ke ukuthi ke hayi sizosungula amathuba emisebenzi, sizonciphisa ubugebengu, abalabalabale, ngabe ke ucabanga ukuthi abavoti ngempela into le abangathi mabeyetshisa baqome ngempela kade phelishiwe kodwa umehluko abawuboni? Ngokubona kwakho nje ke yini okumele ukuthi itshelwe abantu abazovota? Mna ndiyakholwa ukubamba kukho ubudlelwane phakathi kwendlela abantu abavota ngayo ne-interest yabo kunye nenkonzo eziziswa kubo. If inkonzo azizi eluntwini, i-interest yabantu iba low. So if voter turnout is determined by a service delivery. If the service delivery is low, abantu baye bangakho. Umzekelo, with previous elections, which is good 2021, if voter turnout stood at 46% because of its low pace of service delivery. So if voters ngoku, they are becoming wiser. I mean, if you look at, for instance, if we can do a research and look at the turnout since democracy, since 1994, you will see but yeah decline. 94, I mean, now I'm sure it turnout was very high because they were participating with elections for the first time. 99, disappointments, and then yeah, end up low. So you can say whatever you want to say. You can pitch a message, whether a pitch high or a pitch low, but I think abantu are becoming wiser. But the worst part of it is that even if abantu abavoti, okusalayo uzawufumana government ovotelwe ngabanye abantu, and you must abide by the policies of la government. So you might as well vote. Ya ngoba vele bengithi nami ngisazobuza we Dr Breakfast ukuthi solwazi ukuthi manje ikuphi okungcono njengoba uthi nawe the voters are becoming wiser, njengoba lokhu siyibona ke decline yabantu abavotayo, ungathi ngonyaka ozayo nje for example mhlawumbe ukuchazela umbukeli ama consequences noma izinto ezingadalwa ukuthi umuntu athi ayi mina ngubona umehluko vele, so why ngiyovota vele ahlala angavoti, ukuthi kuphi okungcono ukuthi uhlala ungavoti noma hamba uyovota ukuze mhlawumbe uma ungabe awuvoti ivoti lakho lelo bezobe lakho ngena kwabanye, mhlawumbe ungachaza nje lawo ma dynamics kumbukelo sekhaya. Yes, msezazi njengoba senchile baba, even if I vote uzofumana ugovernment. You might get a government away sick. Also we must remember ilungelo lovota alizanga nje kwasweleka abantu kwaphalala igazi. So in honor of i-sacrifices abantu, I think we need to vote him. Uba uvotela ophi umbutho, i-choice yakho, but i-right to vote i-right ebaluleke gqithi. And also one of the aspects of democracy, the public participation. Uvota a form of a public participation. You see, the danger is that if you don't get involved with affairs of politics, with affairs of elections, loo nto leyo can lead to corruption, because one of the reasons why abantu bakwazi uba engaged kwi-corruption on a large scale is because i-public ayikho involved kwi-affairs of i-politics. So as a public, sine-right to be involved kwi-affairs of i-politics, so that uba if asikho happy, we vote against the government. If we say happy, we vote for the government. The question of votela bani, choice of i-voter, but uba involved kwi-politics, I think into ebalulekileyo. And also imagine what is going to happen if abantu abavoti. It means that in future we might not have leaders, because i-votes reflect i-views of i-majority. Sibonga kakhulu ke, Solwazi uBreakfast, ngesikhathi sakho nje. Sihlezi sibonga ngolwazi othi ke usiphe lona lapha ekhaya jikelele, kanjalo nababukeli bethu. Ube nosuku oluhle. Enkosi. Siyabonga. Lowo ke, mbukeli, bekuwuSolwazi uNtsikelelo Breakfast, owumhlaziyi wezombusazwe. Besixoxa naye phela, mbukeli, ngohlelo lweZoom, sinkankanya nje ke udaba lokukhankasela ukhetho, kwazise ukhetho lukazwelonke selisemome. NgoMgqibelo ke umholi weBUSA uMmusi Maimane washo wangana nazo ukuthi cha, yena uzongenela kumbango wesikhundla sokwengamela izwe. Okwamanje ke, mbukela, sinje ke qunga seyidolo, sizobuya emva komzuzu. Siphinde sikwamukele, mbukeli, lapha ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi usahlezi nathi lapha ekhaya. Icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa libuyele enkantolo ephakeme esePitoli namhlanje. Selokhu ke, mbukeli, ijaji uRatha Mokgoatlheng lanikeza umsebenzi okwengamela leli cala, kubukeka sengathi ukuqulwa kwalo kuyashesha, kwazise phela bangaphezulu kweshumi ofakazi bombuso asebevele phambi kwenkantolo. Umbuzo ke olokhu yiphele endlebeni uthi engabe bonke laba babesendlini ngesikhathi socongwa kukaMeyiwa esekhaya lentombi yakhe uKelly Khumalo ngo-2014 abanindeki yini ekubulaweni kwakhe. Namhlanje ke, mbukeli, simeme ilungu lomndeni uSifiso Meyiwa ukuze ezosichazela kabanzi malungana nokuthi bona ke nje njengomndeni bami kuphi kulolu daba. Mfoka Meyiwa, siyakwamukela ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Yebo, ngiyanibingelela, ngibingelela nabalaleli. Sifiso, engabe nina nje njengomndeni wakwaMeyiwa niculisekile yini ngendlela leli cala elenganyelwe ngayo selokhu nje kwangena ijaji uRatha Mokgoatlheng? Ya, ungena kwajaji right ngakho. But hayi ukuthi siculisekile, asiculisekanga ngendlela ekuqulwa ngayo, ngoba indlela ubalo yenza ngayo bese ijaji izobabiza kuqala aqede ngalaba basendlini, kodwa ngiyabona ukuthi khona izinto ayibalekelayo, asikho happy. But ngejaji sa right, ngejaji, because ijaji siya ngiyalazi ijaji, ngiyalilandela kakhulu, ngiyamazi ukuthi umuntu osebenza kanjani, si-right ngaye. Njengoba usho ke na ukuthi ni right ngejaji, kodwa nina mhlambe njengomndeni benicabanga ukuthi kuzoqala mhlambe kuvezwe ofakazi bonke laba basendlini ngaphambi kokuthi iqhutshekwe nalo icala. Ya, besicabanga kanjalo, nokuthi uBaloyi vele siyambona indlela ahamba ngayo. Indlela asebenza ngayo, ubuka nje khona la kuke kwavela khona ukuthi fanele khona ufakazi obeveza uMakhuba, ukuthi khona into ayikhuluma khona la kwakhona uMakhuba kwenye meeting yayikhona noZungu ekhona, bathi abameli bebethi bacela uMakhuba azoyiphendulela, wabaleka uBaloyi. Ubalekisa ukuthi vele uyazi ukuthi uMakhuba ofika akhuluma amaqiniso lapha. Asikho happy nje ngoba uBaloyi kakhulukazi. Manje Sifiso, mhlawumbe uma ngabe ukube mhlawumbe ijaji uRatha uqale ngabo ke laba basendlini mhlawumbe abaqeda bonke ukuthi kube ofakazi beze bezofakaza, kukhona yini mhlawumbe nina njengomndeni enifisayo ukuthi kuphume uma ngabe labo ofakazi ababesendlini bese bengena laphaya estendini noma sebezofakaza? Yes, kukhona esifuna kuphume nje. Kakhulukazi lapha siyamfisa ilongo ukuthi angene azochaza. Siyamfisa noma akhela angena azochaza, ngoba we believe ukuthi into abayikhulumayo vele ayikho, i-story esikhandiwe. And mase belapha kufana ukuqamba amanga nowaplana nodwa noma usuphambi kwabameli. Mase bekubuza imibuzo kuyavela ukuthi vele okunye akukho. Plus vele abameli bane-idea ukuthi vele iqiniso lithini. Manje ke kusho ukuthi Sifiso mhlawumbe laba abasolwa abavele phambi kwenkantolo anigculisekile ukuthi ngabe yibo ngempela labo kufanele ukuthi baphendule malungana nokubulawa kaSenzo? Yabo nje ngiyi-100% sure namanje ngisasho naseqala ngangishilo, hayi nokuthi siyacabanga, siyi-100% sure ukuthi laba bantu boba u-5 abazilutho, abekho involved, akukho nama-calls akenziwa kufonelwa laba bantu ukhele bafonele into engekho, amanga sihlanu, akekho noyedwa labafana u-involve. Laba bantu sifuna baphume thina. Uma ke kungathiwa mhlawumbe kuyenzeka wesifiso kuthiwa hayi laba abasolwa abakhona njengamanje batholwa benecala, mhlawumbe zikhona nezinyathelo eseningayithatha ke ngapha ezedlula lapho? Zikhona. Ya zikhona. Zikhona, ngingaphatheka kabi mase kuthiwa laba bafana bayagwetshwa. Hawu ngabe South Africa ikhombisile ukuthi amaphoyisa ahlelekile ukusebenza ne-NPA, hayi ngabe kungenzeke ngabe ihlazo elikhulu. Manje wesifisa uma ngabe lokhu liqhubeka nje ke icala kanje, umbuso uyanazisa yini nina njengomndeni ngenguquko ezilokhu zenzeka kuleli icala, noma nani konke nje kufika kini ngendlela okufika ngayo emphakathini? Abasazisi futhi vele ngiyacanga ngiyabasazisi ngoba bayazi vele ukuthi lento abayenza ayikho. Ukuthi kunokuningi vele esikwaziyo. Mina nje personal kunokuningi vele engikwaziyo. Bayazi vele ukuthi izinto eziningi ziyazi ukuthi lento abayikhuluma zamanga, ngeke vele bazi bas-update, abas-update. Bayazi vele into abayenza ayikho. So nina niyahambisana nemibono yemndeni yalaba basolwa ababekwe lapha enkantolo abahlanu, nihambisana nomuvo wabo ukuthi cha laba abantu abahlezi laphana akusibona nje abanindekayo ekubulaweni kukabhuti wakho? Yes, akusibona because it's now vele evidence ikhona. Ngiyacabanga nje Sifiso, ngizobuza phela ukuthi sinjani nje isimo selokhu kwaqala leli icala njengoba liqhubeka nina kini njengomndeni, kodwa ngiyakhumbula ngiyazi ukuthi nje mangabe ngicabanga nami ukuthi kudraina kangakanani, kukhathaza kangakanani ukuthi njalo mhlambe makunecala lihlehliswe nisuke umndeni usukele KwaZulu Natal uze lapha eGoli lizothethwa liphinde lihlehliswe. Engabe nje njengamanje nizizwa kanjani njengomndeni njengoba leli icala selidonse isikhathi eside kangaka? No, sabantu abaphila ngomkhuleko. Sabantu abakholelwa kakhulu uNkulunkulu. No, as-affected siyakhuleka, sabantu abakholelwa eNkosini. Phila ngethemba thina likaJesu. Nisasenalo njengomndeni ithemba sifisa ukuthi ubulungisa buzokwenzeka mangabe nibuka nje indlela ukuhamba ngayo leli icala njengoba selenganyelwe uJudge ke uRatha Mokgoatlheng? Yes, 100% izokwenzeka. Ithemba soze salilahle, ilona esiphila ngalo. Hayi Sifiso, cha siyabonga kakhulu ke mnumzana uMeyiwa ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Siphinde nje sinifisele sengathi ningathola iclosure, engathi kungahamba hamba sigcine sitholakele isisombululo kufike egcineni kwaleli icala ukuze nani njengomndeni nithole lokho okugculiseke enhliziyweni zenu nikwazi ukuqhubeka nezimpilo zenu. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho namhlanje. Alright. Siyabonga. Mbukeli, besikhuluma noSifiso wakwaMeyiwa ongumfowabo kaSenzo Meyiwa owasocongwa ngonyaka u-2024. Njengoba phela namhlanje kuzoqhubeka ukuqulwa kwecala lokubulawa kwakhe uSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ehleli ke ePitoli. uSifiso uma ngabe sikhuluma naye ke mbukeli uyasho nje ukuthi nje bewumndeni cha bagculisekile ngendlela icala ijaji uRatha Mokgoatlheng alisingethe ngalo, yize ke noma babecabanga belindele ukuthi mhlambe kuyolethwa labo ofakazi bonke ababesendlini kuqala kuqedwe ngabo ngaphambi kokuthi ukuthi ke kuyiwa phambili. Esho nokusho ukuthi bona njengomndeni abakholela ukuthi ke laba basolwa abahlanu okuyibona ke njengamanje abashushiswayo ukuthi bayanindeka ekubulaweni kukaSenzo. Kodwa ke mbukeli ke sizobona njengoba kuqhubeka ke namhlanje leli cala ukuthi ke liqhubeka lifikaphi. Okwamanje nje ke asisiqunga ngasedolo, sizobuya emva komzuzwana. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Hayi, sekusele kancane ukuthi nje sesiyaligoqa ke ihora lethu lokuqala. Kanti ke makholi mangabe nje sithi recap kuleli hour lethu lokuqala, sixoxisane noSolwazi uBreakfast, bengixoxisana naye ke mayelana nokukhankasa kwamaqembu ezombusazwe njengoba sazi phela ukuthi ukhetho seliseduze. Ngomgqibelo umholi weqembu ubambe umbungazo lapha uMmusi Maimane weBuild One SA lapha bekhankasa khona, wamemezela nokuthi cha uyamemezela impela ukuthi yena naye uzongenela isikhundla sokuthi ke abe upresident of the country, umengameli wezwe. Emva kalokho ke ngiphinde ngaxoxisana ke nobhuti kaSenzo Meyiwa uSifiso, besikhuluma ngoba phela liyaqhubeka icala ke namhlanje, esho nokusho ukuthi yena hayi bona bengomndeni bazizwa kanjani, cha bagculisekile ngejaji uRatha. Kubeka sengazuthi ukhona umnyakazo kholosa ecaleni lika Meyiwa selokhu kwangena ijaji leli uRatha Mokgoatlheng. Mawube khona bekukudala ngoko yiminyaka, kwaye ndiyathemba into yokubana eyona nto ifunwa lusapho yi-closure, okuba wazi uba kwenzeka ntoni, naye umphefumlo wakhe uSenzo alale ngokuthula, cause naye noba uyaguquka ethuneni naye ufuna impendulo. Kule zakhe sexoxa noSolwazi ku-breakfast, zokuvota, uyavota next year? Yes, ndiyavota kaloku. Xa ndingavoti kutsho ukuthi andizolisebenzisa ilungelo lam lokuba ndivote. Kwaye siyakhuthaza nawe mbukeli apho ekhaya, ewe siyaqonda into yokubana zininzi ingxaki abantu abajongene nazo, kwaye kudala bebeke ithemba labo koosopolitiki kungade bafumane mhlawumbe iinkonzo ezingundoqo. Kodwa masiziphumezeni sivoteni. Mbukele, njengoba nje ke sesigoqa ihora lethu lokuqala, ake siphose amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu.